me is a pumping of the night when your heart is broken. Rise and pray. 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 Kulu ngiyabona phakathi kobusuku inhliziyo yakho idange. Vuka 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 vuka. Cela thina sonke siphakamise izandla zethu. Vula inhliziyo yakho uNkulunkulu akuthinte. Rise and pray. Rise and pray. Rise and pray. Funa ubambela amazwi mawusuka la ukuthi uNkulunkulu uthi ngiyabona, ukuthi I see you. Ngiyabona uqine manje isibindi. uNkulunkulu akakulibele, uNkulunkulu akakukhohlile, uNkulunkulu uyayibona inyembezi zakho. Baba namba beze kuwe uNkulunkulu, wena ohlolile wabona inhliziyo zabo, wena owaziyo uNkulunkulu bunzima, wena owazi uNkulunkulu lezo zinto ezenza bengalala ebusuku. Baba ngiyathandaza ke uNkulunkulu njengokusho kwakho, baqiniseke wena uNkulunkulu, baqinise bengakhathali endleleni. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu. Baqinise Nkosi ngomusa wakho, baqinise uNkulunkulu ngomusa wakho. uNkulunkulu